ngibingelele bogogo nomkhulu ngithi nje kulo ukuthi ngangigcine nini hawu bakithi ngangimgcine nini bogogo nomkhulu sibonga kakhulu nje siubuhle bethongo TV cha nami njengoba nguthisha ngifundisa ngibonga nje kakhulu ozakwethu amagalelo abawenzile bogogo nomkhulu asincenge lapha ya ezikoleni sibonile ukuthi ayikuhambe kahle nalabo kwenkosi yami okungahambanga kahle kubona madoda akulahlambele kongakufelwa awuyakhuluma inkanyezi yesulu madoda abanye inkosi yami bangilandela lapha na TikTok. Thank you very much. Niubuke bakwethu live wami kungithi ngi-live ku-TikTok niulandele kakhulu. Ziningi izinto engikwazi ukuzenza manje ngenxa yesiphiwo. Uyabona uma unesiphiwo ziningi izinto okwazi ukuzenza emhlabeni. Ningilandele kakhulu lapha ya ku-TikTok ngiyangena live ku-TikTok ngiyaba live ku-TikTok kakhulu. Ziningi izinto engivezayo ku-TikTok kodwa uveza yazi ukuthi uma ngenje ngenza ivideo nje khona lento evela iqubuke manje khona lento esivela iqubuke kakhulu azisuka lapha na TikTok kodwa ke angikho lapho. Sibonge nje kakhulu unyaka uqalile bakwethu unyaka uqalile sizame impilo sibone ukuthi impilo isibekaphi lapha ekhaya. Ziningi izinto esizenzayo engizenzayo lapha ekhaya. Uma nje uzongibona ngisho ngathi usuka uzongibona nje kumele uphathe 150 ukuthi nje ngifuna ukuzombona umkhulu kumele uphathe 150 esandleni awukubhukhi-ke lokho ukuzongibona kuphela uGrade ngoba ngizothi uzongibona no 150 kanti ngimatasa nawe udinga ukungibona. Zikhona ke ezinye izinto lezi ezokuba ukusebenza ukugeza sesikutshela ukuthi hayi muzogezela izinto ezikanje ukugeza nje ugezela uyofuna umsebenzi usiphathela u200 ulandela leli yakhasi lami lalapha na ku Facebook ukuyogeza nje umsebenzi nani kodwa phela noma ungenawo ngoba usebenzi ngoba usebenzi ongasebenzi yabona ongasebenzi othi nje mina anginayo imali engingenelayo angingenelwa ngisho nje angingenelwa ngisho na 350 mhlawumbe uyangigeja ngendlela ongigeja ngayo so ngifuna ukugeza ngitho ngihambe ngiyofuna umsebenzi usungasiphathela ke phela ke lokho okuthile kodwa hayi ukuthi sizokwenza mahhala thina nango 3 rand la ekhaya siyageza uma ngempela ungasebenzi. Laba abasebenzayo abafuna ukulungisa izinto zabo mhlawumbe abaphuphunyelwe izisu siyabageza lapha ekhaya siyabalungisela wesifazane nowesilisa siyabalungisela. Uma engasebenzi inkosi yami cha ake kufune ukuthi uzame lokhu esisuke sikutshelile ukuthi kuzame phela nawe ufike sikulungisele ngoba phela kuyafana nengane ubuzoyondla ngemali kangithi hlanganisa le mali ke lena kubuzokondla ngayingane ufike kithi sikulungisele noma ukuthi ke uzama kuphi. Abasebenzayo abathi nomkhulu ngifuna nje ukugeza nje izinto zami ikhanye icaca khona kamabhavu ngokwehlukahlukana kwawo sigeze khona ukuthi mhlambe mase kusebenza sikwenzela insebenzo mhlambe ukugeza nje khona ukugeza nje okuthola ukuthi amandla akho afford nokusebenza kwakho afford ukuthi ufinyelele ekuthenini uphathe u4.5 lapho sokusibhukhile khona leyo nto lo msebenzi lowo uyayivula inhlahla kakhulu amathunza yaqhela bese kuba loka 8.5 lapho esithi khona phatha imbuzi siyakulekelela lapho uyafaka inkomo yakhona usibhuke sikulekelele ngoba lo msebenzi awudingi ukuthi ngiwenze uma ngabe mhlambe ngikhathele fanele ngiwenze kuyiSunday kuphela nalo usuke efuna ukuzongibona uyabona ukuthi uyalimala bese kuba yilokhu ka 16000 bogogo nomkhulu lapha engithi khona cha phatha u16000 nemvu yonke lemsebenzi boba kwethu uyayibhuka ngemali awusho ukuthi hanyofika ngosuku oluthile
ukuze kungaphazamiseki lengane engasebenzi eno-grade 12 ene degree efuna ukuthi ngiyigeze nje ihambe iyothola umsebenzi. Ngoba kwesikhathi mhlambe ngizothi hayi kulungile nina ngizonigeza ngizothi mangiqeda ukwenza okuthile ngizothi sengisesigabeni esithile sengibuyile ukuyokwenza lo msebenzi ongaphandle. Ngoba phela lo msebenzi lona wonke lo khona kunezinto kumele siyozenza kude emajukujukwini emfuleni bese ngibuya ke sengijayi sesigabeni esithile awubupholisa umzimba nawo ngoba kuyashisa awubupholisa umzimba nawo. Siqede lapho bese ngigeza laba ke abathi bayofuna umsebenzi. Awucabangeke wena uthe uyeza ubhukhi manje leyo nto leya iyangilimaza kakhulu angisayisebenzi nje indaba yomuntu ongabhukhile. Kungcono uma kuyilona ongabhukhi isidalo lo ka200 nokugezela mhlawumbe ukufunda uthi esikoleni kuhambe kahle lapho siyabanika namanzi abusisiwe ngendlela lapho esuye sihambe sokhanja amanzi nje esithi lawo ayisibusiso akubusisiwe ukwathola lawo manzi lawo nje ingane zesikole u50 cabanga ke wena ke uthembisa ukuthi uzokwenza into enkulu. Sengithatha abambalwa laba abazokwenza hayi ngoba sikweya mhlawumbe abagezela ukufunda ukuthi nasesikoleni kuhambe kahle abagezela ukuthi mbethola umsebenzi sengiyabamisa ngenxa yakho. Angisakwenzike umuntu uma kungithi akayifakile lenkomo esivumelana ngayo upfront engeniswa nje efakwa nje Capitec account angisasebenzi ngendaba yabantu abangabhukhi. Why? Ingoba angikwazi ukufonela isiguli salapha ekhaya ngiyasifonela mina isiguli ngicacise lokho kodwa ngifonela umuntu osuke seyifakile inkomo yakhe. Kunjengokuthi ngizokwakhela isigubhu kusefanele ngikufonele senginelungelo lokuthi ngikufonele uma kungukuthi kukhona osukufakile upfront uyabo senginelungelo kodwa angikwazi ukukufonela nje phela sibona abangani asibona abangani bakwethu ngiyaphinda ngiyagcizelela WhatsApp asiwusebenzisi uzogcina uthola into yakhe serious kodwa wena uyibhala ku WhatsApp ebese ngiphazamiseka ngandlela thizeni. WhatsApp asiwusebenzisi asifoneni siyafona nje kuphela. Congratulations grade 12 class of 2023 grade 12 congratulations siyanibongela laba abangenzanga kahle Nkosi yami cha siyabafisela nabo ukuthi abangawalahli ithawula bengaliphosi basengazuza kukhulu abasengakuzuza. Othisha nabo siyababongela abenze kahle othisha abakhulu nemanagement ngitshela Nkosi yami othisha ke mina uthisha ngiyamthanda ingakho ngeke ubone ngiposte into ethi mhlambe into ethile kuthiwa ningabakhombisa othisha ngeke ungibone ngiposte leyo nto leyo. Sibonga kakhulu 2023 abantu awuphuma endlini ungalokho afuna emkhulu ungayimposa into ethile awuphuma endlini uhambe ubhukhe noma iBnB uhambe ukwenza lento ofuna inyanga ikwelekelele ngayo ubone ukuthi umehluko ngeke uzubone na uphume nje endlini. Akekho umuntu ongayitholi off day akekho umuntu ongakwazi noma ukuchibiyela nje incwadi kadokotela eyihambisa emsebenzini kade yokwenza izinto zakhe. Ingakho lo nyaka uzophela sesikwazi ukwenza incwadi zikadokotela abogogo nomkhulu uzophela nje lo nyaka sesikwazi ukwenzela abantu sigcwalisele incwadi kadokotela sikunikeze ufike ugcwalise ile form phela awukufundekile phela ugcwalise ile form uhambise lapha na kumphathi wakho ehambisa lapha ahambisa khona izo-approve bazoyi-approve khululeka imini TLB umini umenzi wezinto zenzeke uzophela unyaka sengikwenza lokho. Sithokozani-ke bogogo nomkhulu uNkulunkulu nje namathongo besibekele bebe nathi ngeke sicebe sonke ngeke sibe namamiliyoni sonke kodwa uma ufuna into phuma phela nawe uthola ukuchazelwa ulekelelwe lokhu okulekelelwa ngakho. Anginayo imali esheshayo angikwazi ukwenza imali esheshayo ukube ngenza imali esheshayo ngabe phela namba ngilindi 15 ngaba ngilindi kungena abantu ngabe mfele ngenza imali esheshayo bese nginenzela ke nani angikwazi ukwenza imali esheshayo kodwa umuthi mkhulu ngifuna ukusebenza ngemali engaka bese ngithi ma nginikeza imali engaka ubone ukuthi umuntu nemali engaka ngeke ukwazi ukusebenza ngayo
siqhubekele nempilo, siqhubekele phambili. Thokozani-ke bogogo nomkhulu.